lapho nalapho nje nje ayikho into etheni. Okay, kodwa-ke uMbongeni phela sebambile ukuthi wena noPhezi niyaphana. And ngiyathemba ukuthi njengoba uthi uthana nomuntu awuzimisele nakancane ukuthi umzwise ubuhlungu. So wenza njani ngoMbongeni? Hayi, angiyeke umuntu mina yabo. Angizomyami uMbongeni ayokutetema yena. Musukutetema yena. Usutetema akamele ubusizwa bakhe. uPhezi nje nayo angiyiboni isidingo futhi azahlangana nayo uMbongeni yabo. Wesisi uyazi ngezifo? Uke wezwa kuthiwa khona into ekuthiwa izifo emhlabeni? Ngiyabingelela lana kababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlanga Mandla Zulu. So-ke njengoba i-guest yami ngihleli naye la, it means ukhona lo muntu lo asembone ngazuthi usefuna ukumudla ithende. Kodwa-ke njengoba la uzele kona lokhu ukuthi azolandela isisa kahle athole ukuthi ithini into isithini story. Mekukuthi amshiya mekuthi uyena uqhubekayo enze sho ukuthi uyaphuma. So-ke sike sizwe ukuthi ngabe usiphatheleni. Sabona kanjani? Yaphila njani mama? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi isibongo sakho. Igama uMbongeni Masuku. Masuku. Yeah. Wobani Masuku? Masuku kahle ibona labo basi nje usuku. Ngicela isakazo sakho. Eish kahle nje ngasho ukuthi nje ngihlahlangene nje yabo. Awusasithakaze saMasuku? Eish isibongo lesi nje sikhandiwe kahle. Oh, okay. So ukhulele kuphi nendawo? Ngikhule khona la eMidlands. Okay. Then ngase ngimuva la eDeepkloof. Zone 5. Oh, all right. So-ke ngicela ungichazele ukuthi uhlangane kuphi nomuntu wakho, bekumuphi unyaka kade nihlangana, nihlanganela esimene esikanjani, kwakwenze njani? Kahle lengane mangihlangana nayo. Yayizwana nomunye umuntu. Okay. Ingasebenzi. Ingena plan nje kahle. Okay. Ase mina ngifika nje ngizama ukumqoqa. Okay. Ngihlanganisa ngimenza umuntu ngithi akufana nabanye abantu besifazane uyozama nawe uzihlanganisele something. So ngitholela umsebenzi. Ngamphusha nje ngimsendaweni ifaka ama-CV enza kanje. Yabo ngifike ngizikhulumele mina qobo. Khulume nama manager lapho nani ngithi thathani ne-CV kanti kunini nomuntu anifonela ayithathe. Hayi kubo yena umuntu engathi uba right nyana uba ngqonana. Nami uyangibhekela saphanda sonke. Okay. Waseyathi manje imali ithi ukuqhakaza nje. Wase manje endizela phezulu. Ungasamzwisisi kodwa ngibe unomuntu ukuthi hayi ngindoda impela hayi. Singihlehle nje ngizobona ngayo ukuthi wena ufuna ukuma ufikela kuphi. So bese kwenzeka senihlala ndawonye noma ubehlala la ehlala khona nawe uhlala kwenye indawo? Indaba ukuthi nje besivakashelana. Okay. Ubehlala ekhaya vele. So la uzalwa khona emndenini wakho bayamazi yena? Ya ngempela vele uma bekamazi kodwa and bemthanda. Eish. Lapho ngeke ngichaze kodwa umuntu ukuthi yena vele isineke beke naso. Okay. Khona ukufika ekhaya ngokuma umuntu othanda ikheke amthengele ikheke umama. Okay. Yeah, ngithatha ukuthambisa lokho kodwa uma ube nalento ongathi akamzwisisi nje kahle. Oh. So yena la ezalwa khona ke bayakwazi wena? Hayi bayangazi impela qo. Bayathanda futhi. Hayi bangithanda bangamukela kahle nje. All right. Uthena hlangana umuntu unyaka 2021. 2021. Oh, okay. Kulungile. So ke ngiyeza ukuthi mawuchaza ukuthi umenzela izinto ezinhle uye wamfunela isipani wasebenza and kwabonakala ukuthi okay usiyasebenza njengamanje akusafani nayo lendlela okade umfica isimo sakhe siyiso. So ke mekhamba kwesikhathi ekhamba nesikhathi kuye kwenzakalani le ongasayitholi kahle ngaye muva nje njengoba size sifika la ekuthenini uzobhalela kwisho ethi ngifuna nomuntu wami? Ayishembeleni ukuthi umuntu akhona manje sekube ngathi manje kumele angathi uyangicontrola nje kanje. Okay. Yeah, like ngoba manje usenemali. Okay. Yabo. Then ngibe umuntu engathi uyahlehla nje, ube umuntu othanda ukubheka iFacebook yami. Uma efica ama message lapho uyabona, ibona abantu besimama abatexta mina alwe nami. Bese mina abatexta wena. Bese uphendula. Hayi ngithi hayi nje ngidlule ukubona nje hello. Then mase mina ngifice zakhe.
bona nje bayamtext uyabatshela nokuthi ubani hlalaphi. Sengiqala ke ucasuka lapho ngithi kahle kahle kwenzakalani lana. Hayi uyabona nomuntu wena ungitextile ngamtshela kathi yazini uyazi kahle ukuthi uhlezi ungaccuse mina. Yes. Ngokuthi hey ngikhuluma nabantu besimami ubona ngigcine nje ngibabulisile wena uthatha isinqumo sokuthi ubanike ngisho neaddress nokuthi uhlala lapho uyabika ngaqala ukubona lapho ukuthi hayi khona into enje eshamanzi nje. So ubulokhu ubuka ukuthi kwenzakalani and umtshela noma Yeah ngimtshela kodwa ngiloke ngihleli nje. Kwenzeka elinye isuku ukuthi silwe sicabane. nibanga yona lento le. Yasibanga adineke ubethe ngiyibhodlela thatha ibhodlela lakhe aphuza hambe ngibona uyafona wenzani. Hayi ahambe umuntu kanti uzofika isikhathi sokuthi abuye. Okay. Ababuya uyageza umuntu uyaphuma makaphuma. Hey kube nento Ubuyela ukuthi ukugeza mase ehamba. ya ufuna ukuya emsebenzini manje. Okay. Awu ngibheka ifoni mangithi ifoni kube nento ethi awusearch lapho ngokwecansi mhlambe uthi love I love you. Yes. Wema leso kulelo hamba ngalo wema umuntu ucasukile wahamba nebhodlela afonela umfana athi hey ukuphi mthola ku Facebook mfana yasihlangane ungawari nepetrol ngizoyithela everything on me nebhodlela. How? Okay. Hayi ngibone lento ngithi angena ngithi wema ngiyafunda futhi ngithi everything is sorted I will even buy you a bottle. Hey kubuya ngathi ukhuphuka igazi impela. Hey ngiyambona umuntu no bengikhulume naye ubonile besikwatile silwile mina nawe ngithi awu kahle kahle mina phela. So mayilwile nawe sefanele ahamba komunye umuntu. Yebo lento keep stress ngabanye abantu. Yebo. So leyo number leyo uke wayintshontsha wakhulumisana naye eceleni wamfonela noma umtextile noma uye wayithatha nje ulungele ukuthi uyoyana ka Black Life TV. Empeleni nje wahamba that day. Amxolele waboya. Okay. Athi okay azikhona into engathi angizwisisi. Ngiba nombono ngeex yakho. Uthi ngingamboni ke lo mjita lo othize. Ngiyayibona ex yakho lana emaphoshweni. Yini khona into oyenza neex yakho ngoba yini? Akufikela emaphoshweni. Hey. Yo. Hey. And bongekho last week. Wahamba unyaka wonke uhamba. Wasobuya ungitshela ukuthi wena ubuvakashile kini. Ayinyamangala Nkosi yami uthi okay. Eyabuya lo muntu use-actor fan wara. Okay fan ubuyile kuba namakhono. Yes. Angibheka lo cingo lo ubhalo uPhesi. Ubani uPhesi? Hayi uPhesi umuntu weinsurance ayibayahlupha labantu. Ngithuli. Hayi afona futhi lo Phesi ngo12 ebusuku ethi hey mashi. Okay. Phezi lo ufona ngo12 ebusuku. Ahlahle kwenzakalani? Ngifone. Hey uza umuntu othetha la. Tsena bafuni. Wazofona nje silele lana ngo12 uyafona. Kwenzakalani? Uthi ntoni manje? Uyathetha. Nika lo umnikazi wefoni uthi hayi sis kwenzakalani lana ubani lo? Umuntu weinsurance wara mama. Ayabona ke ukuthi hayi la. Hayi shame. Yeah. So lento iye yayona kangakanani I relationship yenu nobathu nomuntu wakho? Hey. Kade nje ngibekezelile lapha nje. Usamthemba kodwa? Hayi angisazi manje. Usamthanda ke kodwa ke? Ukumthanda impela. Okay. Kodwa uyangicasula nje ngiyoze ngiphakamele nje amaphayipayi nje. So kunabafowethu la eminyaka okay ngiunderstand ukuthi wena awumfundisanga awukhokhelanga wena esikoleni uthi ahamba uyofunda wena into oyenzile ukuthi umfunele umsebenzi wathola ispani wasebenza wathola imali ngaleyo ndlela kodwa la eminyaka kunabafowethu uthola ukuthi bafundisa abantu abathandana nabo besifazane bathi mase befundile
bajike bathi lo muntu amfundisile athi awusekho kwi-level yami ngicela nje uphume kimi. So ungafisa ukuthini kulabo bantu laba abayenze sure ukuthi bamphakamisa umuntu wabo athi esephezulu and then bona babalahlela lekudeni? Into engayichaza ukuthi suke senze izinto ezisihluleka ukwenzela abodade bethu. Leyo weave leyo udadewenu ayidinga uyithengele umuntu. Leyo McDonald's uyithengela nomuntu wesimama ngabe uthengela umntana yini. Kodwa umntana yini nje acele nje ngisho u10 nje Awunawo. Kodwa lo go all out. Yabo. Bengithi nje abafethu bazinakekele bona. Hayi baziprioritize. Bafila amakhaphu wabo. Babheke odadewabo, babheke omama babo. Uzofika umuntu oright ngesikhathi esiright. So uPhesi ke kanje ngoba nakho sinikeze inamba yakhe ngizamile umfonela ngamthola ukhona njengamanje kuyikona ukuthi akazi ukuthi wena ubhalile kwishow akazi ukuthi wena umdingayo so ngicela uvele ngimlande khona uzokwazi ukuthi uyikhulumele wena kahle kahle nobuso bakho usumbona nje. Awu ngajabula kakhulu. Ithi ngimlande ke ngiyacela usihlangane. Xoxa nalensizwa. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke ubhuti uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba ukuthi uzokwazi ukuthi aphendule yonke imibuzo esizocela ukuyibuza kuyena. So ke asike sibuke izinto zezenzakalela zona. Sabona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Mina ngumamntolo ngandlela. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo. Phesi. Okay, ngilizwile igama linjalo before. So, ngicela ngichazele la uyamazi ubhuti engihleli naye? Amazi ne? Okay, ubhalile ke kuhlelo la Black Life TV oluthi umfunani umuntu wami. Ngesimanga sokuthi akekho right kubudlelwane bakhe no person wakhe and ungabi right kwakhe kufaka wena phakathi. So ngiyacela nje umuphi isikhathi sakho umlaleli usufisa ukuthini wena? Ngiyacela. Yena Domxhosa utheni. Ngahlathi ethi ngithini inkwenkwe utheni. Awungitshele yini ekuhlanganisa nokhweni? Oh umuntu wakhwini. Hawu. Kanti uletheleni la? Andoda sinokhwini siyatyana. Siyatyana sinokhwini. Nakyana. Hayi. Indaba ezimnandi lezo. Kahle wena uthi kahle nje. Wilensizwa njengene esibayeni somunye umuntu nje. Thathe wonke thathe imbuzi. Thathe imvu thathe ingene nje izidalele. Yile nhlobo leyo. Sinokhwini sizamela ukuyifihla le nto mfethu. Ndathi ndaxoka pha kwena ndathi ndidayisa i-insurance. But wena uyaphenya. Which means ufuna ukuphetheka ne? Ufuna ngenkani ukuphetheka. Sizamela uyifihla but ke ufind out nama konto nizoba sayithini. Akonto nizoba sayifihla. So kahle ubona kuyinto right leyo. Ukuqala xa uzibheka wena wenza kakuhle ndoda kukho lapho lekisha khona because umuntu wakho xa kushiya endlini ukhona aphuma kwabanye abantu which means ukhona lapho ungamsatisfy khona. Ungamsatisfy. Lengane lephela iyasebenza ngishiya endlini iyasebenza. Ngihambe ngiyosebenza. Nonetheless I'm a handyman. Buya ngikhathele kanjani kodwa hayi makayifuna mfana ngiyamdabula. Ayikho into engirobha lengane ngiyamdabula. Kodwa ngiqala ngiyabona manje kulamalanga manje usithi ngiyamvivinya, uyangivivinya mbongeni kanti wena nje ubhizi nje. Ukushiyela kanti gibeli yashi lami nje uyangena nje gibeli yashi lami. Wayezokushiya kanti yamsatisfy. Uzama ukuthini kahle ngoba wena ngithi mfethu. Akatshelanga ukuthi unomuntu lo muntu. Okwenzekileyo kwenzekile mfethu. Awuyisho leyo nto mfethu. Masife ngaye bayena ufuna ukuthini. Awuyisho lento leyo mfethu. Ithi mina ngize okwakuwena ungene phakathi ngenze leyo nto nje. Ukuze uyithanda nalento leyo. If ubusenza izinto zakho kakuhle. Bengazufikelela mana mfethu awungeni egqekeni lami esigodlweni sami. Esibani sami ungitshela ukuthi ngiyenzani engayenziwi nini kahle kanjani. Awungitsheli leyo nto wena. Ngitshela kanjani?
ujubuye ikhathele ungenzeka ukuthi ufike pha ubuya unxile igugu yama-colleagues wakho. Hawu ukhuluma amasembe ake Ungamuntu umuntu wakho. That's why uzokushiya ufuna abantu. uzokhuluma amasembe ake manje. Khuluma amasembe. Khuluma utude nje. Hlala phansi unqunga. Khuluma uthuvi. Sonqunga hlala phansi kwandile. Khuluma uthuvi. Ngoku-ke ufuna nithini mina uthi manizothini apha? Iphendulile imibuzo yakho. Ikhona enye into? Hayi kahle kahle bafuya ngimosha nje kahle kahle. Mhlawumbe emeli uhlawule nje. Mase ngibuze Phesi. Sure sister. Uye wathi ubhuti wena bowufuna nangabo 12. Bowungazi ukuthi uhleli nomuntu wakhe. Why bufuna late? Bengicimba famba ungene night shift. Okay. Awugqoke icathulo zakhe ke. If bewunguye bozenzani? Benzawuthetha naye kakuhle. Benzombiza njengendoda sithethisane before ukuthi siye ku-mediation. Sethisane ngenkomo yami. Utheni unizisa ku-mediation ndoda? Utheni ungaziboni? Yami le nkomo phela mfethu. Kwami phela la. Negotiate kakuhle sikule. Sinegotiate. Uzonibhekisa ngabantu. Uzonegotiate nabomkhulu bakho nokhokho bakho mina nguyena wakini. Ngale ungidelela kanjani? Ngale ungigibele ekhanda mfana. Ngizokuthintitha manje nje. Uzimisela Ngizokusaphaza ngizowenza kube clean manje awuthembi. Isithi into yokufuna advice nganami. Ngithi awuthembi na. Okokuqala ungathandi ngenhliziyo ngoba uzawudliva ngale yazibona bafo mina ngidinga u-psychologist lana mina. Ngizokhuluma ngento oyenzayo kwami nomuntu wakhe. But ekugqibeleni man i-decision yakho nguye uqueen ozosho ukuthi uthanda bani, uthanda wena or uthanda mina or siqhubeke sityana behind doors. So no ayikho inkinga singamfonela uPhesi. Singamfonela sizwe ngayo ukuthi ithi into yakhe. Cela uvume ukuthi simfonele. Hayi kunenkinga. Ngiyabonga ngiyacela sinifunise. Sifunelana uQueen. Hello na. Hello. Kunjani? Ngikhona njani sis? Ngiyaphila nami. Awukho matasa singakhona ukukhuluma? Alright, ukhuluma noStufuza Dlangamandla Zulu from Black Life TV. Okay. Nginama guest awuthula kodwa ebhalile iyodwa. Ithi uyimbongeni and uthi uthandana nawe. Kodwa akekho right kahle kahle indlela i-relationship yenu esihamba ngakhona. So ngike ngajoyinwa uPhesi ekuhambeni kwesikhathi. And into sekufanelela yona isekuthenini sazi ukuthi ithini into yabo bobawu2 uthandana noba awuthandana nobani. Ujwayele ukuspend isikhathi sakho nobani ubani ongaspend isikhathi naye esiningi. So badinga ukuchazeleka kahle kahle ukuthi wena uthanda ba phakathi kwabo bobawu2. Umbongeni obhalile la. Yes, uyobhalile. Uthe uye umuntu enithandanayo naye nobawu2. Ungitshele kanjalo mina. Manje phela ufuna lapho. Ubiziwe. Akayizelanga yena. Ubiziwe. Thina testing ukuyazi ukuthi ithini into yabo bobawu2 uthandana nabo bobawu2 noma mhlambe khona odlala ngaye kubona. Ayazi kwenzalani la. Umbongeni inhlezi ngikuye yabo. Like ngichitha isikhathi sami naye kakhulukazi. Okay. Manje uPhesi nawe uyazi nje awu masiphana yabo. Umasiphana nje akukho kuthena phela uPhesi vele nje kwakhe nje uyakwazi. Umbongeni phela udali uyazi naye. Umbongeni udali and then uPhesi niyaphana lapho nalapho. Lapho nalapho nje ayikho into etheni. Okay, kodwa ke umbongeni phela sebambile ukuthi wena noPhesi niyaphana. And ngiyathemba ukuthi njengoba uthi uthana nomuntu awuzimisele nakancane ukuthi umzwise ubuhlungu. So wenza njani ngombongeni?
angiyeke muntu mina yabo. Angizomyami umbongeni ayokutetema yena. Musukutetema yena. Sutetema akamele ubusizwa bakhe. Uphesi nje nayo angiyiboni isidingo futhi azahlangana nayo umbongeni yabo. Wesisi uyazi ngezifo? Uke wezwa kuthiwa khona into ekuthiwa izifo emhlabeni? Izifo njengani? Izifo nje khona ilaphekayo khona nje ingalapheki. Njengoba ubathanda boba u2 ithi into yakho. Kodwa-ke Thifana ngikho lapho ngiyabonga kakhulu ukuthi ungineze isikhathi sakho. Bayakuzwa njengamanje boba u2 bungakhulumi nami ngedwa. Sikulalele nje soba u3 la e-studio. Ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho. Okay, ngibathanda bobabili kodwa. Okay, ngiyakuzwa ngiyabonga. What did you just say? Angas. Ucabanga? Umzwile awutshelanga yini uyena oshilo. Uthini? Ayazi insizwa. Hayi makalithathe lezumba leli lu-queen leli hambe nalo. Hayi. Indaba uthi lo mbiza ngayo. Uyizumba. Ngisho kanjalo. Alezumba lakho. Thetha namakhwenge befamba nizaka lapha. Utheni inkwenkwe uzidelelisa amakhwenge. Uyimbeba wena. Uyimbeba yomfana nje. Yazi babe ndihludi wenza ukukhaba wena. Qha wancedelela uba ndisalambile wakho. Yenza manje lokho. Usathethe. Uthandaza uba ndihlangana nawe ndihludi yazi. Ngihlangane nobani. Mina ngibambe nduku mfana wami. Ngifaka enhlangu nje ngiqede ngawo. Abanduku mina. Sha nje ekhanda. So uyaphuma kubudlelwane bakho noQueen. Hayi makalithathe lezumba sengiright yazi sese. Ngaze ngigule vele. Awazi usebenzisa kancane, awazi usebenzisa izandla. Thene-ke wena mfana. Namandla okulwa, awunamandla asebhedeni. Mfana wami. So njengoba umbongeni semshiya uphesini wakhe uzomthatha kubo wakho. Yajola mina nomuntu wami, lo muntu siyatyana lo phela. Ayo girlfriend yami le. I-girlfriend yakho izothi masebona le video. Ukhethe umuntu no-wrong wena lo. Nakwenzeka i-girlfriend yakhe ibona le video le. Fanele kwenzekeni? Yozikela kwezakhe naye. Ngiyabonga kakhulu but isikhathi sakho ngiyacela umkhululekise. Shafe. Ngicela ukubuza-ke. Usayimisele nje ngelinye ilanga ukuthola umuntu ozoba serious naye ukuthi uthandweni noma usafuna ukuthatha i-break emva kokuba kade kwenzeke kanje? Empeleni kuya ngami nje ngabe nje ngidila nabo labantu. Okay. Hayi kodwa kuthiwa isina move labuka. Yabuka, yes. Yeah, sengizobona ukuthi ngiqhubeka kanjani nendlela yami nje. Mhlawumbe ngiye ekhaya le emhlangu nje emhlangu. Ngithole nje itsheche. Ngiphi inkomo ngoba lento enzeka la eGoli iyagcilaza. Hayi ingaphezulu kwamandla ami vele impela. So ungafisa ukuthini kubafowethu othola ukuthi bayagowa babhekene nalento le obhekene nayo njengamanje sebebambile ukuthi abantu babo bayabajolela. So ungafisa ukuthini kubona uthola ukuthi abanye bafisa ukuyibulala, abanye bafisa ukubulala upartner babo nje basemzimeni, ungafisa ukuthini kubona? Lapho uqinisile sisaba abantu besilisa okuningi wabo bayazibulala bazenga. Yes. Babulala abanye bagcwele emajele. So njengoba bengishina ngasekuqaleni ukuthi abafunda ukuthanda abantu bangakubo mama usisi babo. Nanoma ngathola umuntu akhona nje engahlelile kahle. Makathandi noma ungamthanda usisi wakho, inkinga usisi wakho awukwazi ukungena naye embedeni. Inkinga usisi wakho awukwazi ukumshada. Ayi yobonakala khona mama ngoba kule insuku lezi nje kuyabheda nje. Mhlawumbe ngizohamba ngizothenga ngizoyithatha kanjani. Ufuna ukuthenga? Hayi kungcono ke ngithenge. Ngikhipha 1.5 1.5 uyodliwa nophesi. Hawu. But-ke ngathi unga-right kuhamba nesikhathi inhliziyo yakho igcine itholile omunye umuntu uzoyinakekela kangcono. Ngiyabonga kakhulu isikhathi. Hayi sibonge. Umuka lapha ekhaya niyazibonela nani ukuthi kuhambe kanjani. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, share mina ngithanda kakhulu. Bye. The Black Life TV.